Qala yamakhosi chapter number 5. Incwadi yokuqala yamakhosi chapter number 5. Uma ngabe sikhumbula kahle bazalwane ukuthi ukuze ushunyayelwe ivangeli ingoba uNkulunkulu ufuna ukubuyisela abantu endaweni ayebabeke kuyo. Uma ngabe ufunda uGenesis chapter number 1 from verse number 26 to verse number 27. uNkulunkulu uyakhuluma lapho noma uyathetha uthi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Then uma ngabe ethi asenze umuntu ngokomfanekiso wethu ebese ethi akenzeni bazalwane akasifuze, kusho ukuthi yonke into uma ngabe kubheka umuntu kumele kube yithi. Uma ngabe abantu bebheka umuntu noma yonke into ekhona uma ngabe ibheka umuntu kumele ibheke uNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. So then bese lithi uma ngabe lifika kuGenesis chapter number 2 verse number 7. Lithi kuGenesis chapter number 2 verse number 7 lithi othulini lomhlabathi uNkulunkulu wadala umuntu. Othulini lani lomhlabathi. Kodwa uma ngabe ufunda uGenesis chapter number 1 lithi uNkulunkulu wathi asenze umuntu abe ngumfanekiso wethu. Kodwa uma ngabe esenza inyama akayenzanga yaba umfanekiso wakhe. Amen. Yazokana ngithi bazalwane. Jesus. So uma ngabe engayenzanga yaba umfanekiso wakhe, then lithi iBhayibheli uma ngabe ulifunda lithi wabona ukuthi inyama iphile. Wabona ukuthi inyama iphili, then lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathatha umoya wakhe waphefumulela lolu thuli lomhlabathi. Ngokufunda iBhayibheli ke nangokustudyisha sonke njengoba sithanda ukufunda iBhayibheli uwedwa ke mangabe ungalifundi uNkulunkulu wami uzodlalwa abantu. Amen. So uma ngabe silandela ke uthuli lomhlabathi alikaze lenza nto. Kodwa uNkulunkulu lapho khona kungenanto wenza utho. uNkulunkulu endikumkhuba wakho ukuthi makafuna ukwenza into uyithatha lapho khona edeleleke khona. Mkhuba kaNkulunkulu. Namhla enzo umuntu lona ekumele kungene umuntu kuye wathatha uthuli lomhlabathi. Then uma ngabe sekuthathile ke uthuli lomhlabathi waphefumulela umuntu kulo. Uma ngabe semphefumulela umuntu iBhayibheli lithi uma ngabe ulifunda lithi uNkulunkulu wabese enza insimu. Wenza ini bazalwane? Insimu. Uma ngabe seyenzile insimu iBhayibheli uma ulifunda lithi wathatha umuntu ophilayo wayomfaka kuphi bazalwane? Ensimini. Wathatha umuntu ophilayo wamthatha wayomfaka ensimini, kodwa wangamthatha ofileyo wayomfaka ensimini. uNkulunkulu mangabe semdalile umuntu lona othuli lomhlabathi akabanga nelungelo lokuhlala ensimini kaNkulunkulu efile. Uqala ukuba nelungelo uma ngabe uNkulunkulu esemphefumulela, then wambona ukuthi uyaphila wabesemthatha eyomfaka ensimini. Okusho uma ngabe emfaka ensimini umfaka ngoba uyaphila akafanga. Then uma ngabe silanda ke ngokomlando lona, uma ngabe sifunda iBhayibheli lithi wona umuntu wenzani umuntu bazalwane? Wona umuntu ekoneni kwakhe umuntu uNkulunkulu wenzani? Wamkhiphela ngaphandle kwensimu. Njengoba kushunyayelwa ivangeli yingoba kumele kubuyiselwe into eyayikhona, hayi into entsha. Akuqalwa into entsha. Jesus. Kodwa kubuyiselwa lento uNkulunkulu ayenza kwaseqaleni. Amen. Yingakho uma ngabe ungafunda iBhayibheli ungayibuza nawe ukuthi uNkulunkulu uma ngabe edala umuntu wayedalelani isihlahla sokuphila, wayesidalelani? Yingoba wayazi kahle ukuthi uNkulunkulu yonke into esinayo ayiphumi nganayo imanual yayo.
Yonke into esinayo ayiphumi nganayo imali layo yokuthi uyisebenzisa kanjani. Yonke into esiyiphethe, amafoni esiwaphethe noma ngabe siwathenga, kodwa uma ngabe siwathenga esitolo sinikezwe instruction yokuthi asebenza kanjani. Kodwa mayekubuhlungu ebantwini abangafuni ukuphila ngemanuali yokuthi benziwe kanjani. Khona abantu abaphilayo emhlabeni abavele bayicingela ukuthi bavele babakhona ngenxa yabazali babo. Kanti akekho umuntu owabakhona ngenxa yomzali wakhe la. Wonke umuntu kwabakhona ukuthanda kukaNkulunkulu ukuze abakhona, ngoba uNkulunkulu akathandanga bakhona abantu abahlanganayo ingane ingabi khona. Because yonke into eyenzakalayo kwenzeka ngokuthanda kukaThixo. So uma ngabe umuntu efuna ukuphila kangcono kumele abuyele abheke impilo yakhe yokuthi imanuali yokuphila kwami ngiyifumanaphi. Then the secret yomuntu owenza into ukuthi akatsheli ukuthi ukuze yenzeke yenza kanjani, because uyazi ukuthi uma ngabe ke wakutshela uzolahlekelwa ibrand yakhe. Uyazi ukuthi into eyenza ukuthi amadlozi afuna ubika umntwana ingoba wamazi. Amen. Oh, nemizwa bafuna. Amen. Amen. Awamazi. Kodwa uNkulunkulu mangabevela uthini uthi umntwana uyisibusiso lokhasantha libosi. Kodwa uma ngabe uNkulunkulu evela umntwana uthi uyisibusiso, amadlozi awamazi. Uma ngabe ufika ekhaya vele kuthiwe hayi akaziwe lo mntwana, vele angeke azamazi ngoba akakwazi uNkulunkulu ukukhipha isecret yakhe. Akakwazi ukhipha imfihlo yakhe yokuthi umuntu wenziwa kanjani. uNkulunkulu akakwazi. Then uma ngabe umuntu ona uNkulunkulu wenza iplan yokuthi umuntu umbuyisela kanjani entandweni yakhe. Uyabona emhlabeni esiphila kuwo, lo mhlaba esiphila kuwo, lo mhlaba esiphila kuwo unento zawo. Lo mhlaba esiphila kuwo, lo mhlaba esiphila kuwo unokuclaima ukuthi umuntu uyamazi lo mhlaba esiphila kuwo. Lo mhlaba esiphila kuwo unokwenza ngathi umuntu uyamngana umuntu ngisho noma ngabe ngangena esibhedlela odokotela bamenze ngendlela abafuna ngayo, kodwa uma ngabe uThixo uyawuthatha lo mphefumulo noma bangamjova bathola ukuthi akaguli, kodwa uma ngabe uyawuthatha uyawuthatha ngempela. Uthola ogulayo bathi uyayibuza uthi hayibo akathuli ngani, kodwa uNkulunkulu libele emqinile ngoba akaqedanga icebo lakhe. Ukushinyelwa kwevangeli ukubuyiselwa kwento eyayikhona, ngoba kwakwala into entsha uhlala wazi ukuthi ulahlekile awukho entandweni kaNkulunkulu noma ungakhuluma ngaye. I sat one day, now in this is a boy, and akhiwanga ithempeli lakwa-Israel without abantu besizwe. Ithempeli lakwa-Israel alakhiwanga without abantu besizwe, alakhiwanga ngaphandle kwabo. Yindaba lingakhiwa ukwakhiwa kwethempeli kwabiza ukuthi ku-involve abantu bezizwe, ingoba uNkulunkulu akayenzi into manje, akaqala into sesiyibona, kodwa njalo uyathetha ngaphambi kokuba enze. The Bible kuGenesis chapter number 1 wathetha wathi asenze umuntu ngomfanekiso engakafikanga emhlabeni.
emenza umuntu wangenzakalanga lutho olukhona. Because uNkulunkulu uyayiprepare into yakhe. uNkulunkulu wenzani bazalwane? Uyayilungiselela into yakhe. Uyenzani? Uyayilungiselela. Uma ngabe ufuna ukwenza something noma ukhona into afuna ukuyenza, uyayilungiselela. Nokuzalwa kwaJesu avelanga sambona kodwa seswa encwadini zabaprofeti ukuthi liyeza lolo suku kuzokhulela wesifazane, ngoba uyayilungiselela into uNkulunkulu. Akamana yenze, akamana vele athi ayisengenza uthuke sekenzile, kodwa uyayilungiselela. Ithempeli elakhiwa eJerusalem alakhiwanga ngaphandle kwabantu besizwe. Ithempeli eseJerusalem, ngoba uNkulunkulu wayazi kahle ukuthi uma ngabe ke wayenza into sekufika uJesu, bengeke kuze kube lula kuye ukuba abantu bonke abakholwa egameni lakhe basindiswe. Kodwa wabiza ukuthi ayilungiselele. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Asifundeni ke bazalwane. Jesus. Ngishilo ngibuzana ukuthi sifundani. Bazana babese bema manje. Amakhosi okuqala chapter number 5 from verse number 1. Uyirami inkosi yaseThira wathuma izinceku zakhe uSolomoni ngokuba wayesezwile ukuthi ugcotshiwe ukuba abe inkosi esikhundleni sikayise. UHiramu majaha mfethu hambe kahle. Majaha. UHiramu wenzeni bazalwane? Wayesezwile ukuthi uSolomon wenzeni? Ugcotshiwe ukuthi abe yini? Inkosi. Yes. UHiramu wayengumngani kaDavide zonke izinsuku zakhe. UHiramu wayini bazalwane? Wayengumngani kabani? kaDavide. Yes. uSolomoni wathumela kuHiramu wathi, wena uyazi ukuthi uDavide ubaba akakwazanga ukwakhela igama likaSimakade uNkulunkulu wakhe indlu. Then uma ngabe sekuzwakele lokho lithi uSolomon wathumela izinceku zakhe ukuba ziyothetha noma zixoxe noHiramu ukuthi weHiramu, uyakhumbula ukuthi ubaba uDavide akakwazanga ukwakhela uNkulunkulu ithempeli. Yes. Ngenxa yezimpi ezazimzungezile. Then useyabeka ke ireason yokuthi yini eyayenza ukuthi engakwazi ukwakha ithempeli noma akhele uNkulunkulu ithempeli uDavide. Usethi ngenxa yezimpi akakwazanga ukumakhela uNkulunkulu. Kusho ukuthi kahle kahle ukube izimpi bezingekho ubezokwazi ukumakhela uNkulunkulu. Cela ukhulule phansi bazalwane. Amen. Welcome on. Hallelujah.
Amen. Amen. Umuntu ngeke azabe right. Amen. So lithi ngenxa yezimpi akakwazanga ukumakhela. Reason yakhe yokuthanga makheli ngoba wayenezimpi uDavide abhekane nazo. Emva kokuphuma kwabo baphuma noMoses isizwe sikaIsrayeli. Sabheke ehlane sahamba iminyaka babengahamba ngisho 3 days kodwa ngenxa yemfundo nemfundiso nemikhuba yaseGibhithe ababenayo uNkulunkulu wabona ukuthi kunokuba bahambe 3 days abahambe iminyaka. So ekuhambeni kwabo leminyaka iBhayibheli liveza ukuthi base bafika eKhanani. Kodwa sebafikile eKhanani abakwazanga ukwakhela uNkulunkulu indlu yokuhlala umphongolo. Into eyenza ukuthi uDavide engakwazi ukwakha indlu yokuhlala umphongolo yingoba noma ngabe wayethulaka izimpi zasizabuye. Mhlawumbe nawe wena ubhekane nezinto ukwazi ukwakha lutho ebomini bakho ubhekane nazo. Ubathi ufuna ukwakha nazi izimpi ngapha. Ubathi ufuna ukulungisa nazi izimpi ngapha. Ubathi ufuna ukuyilungisa impilo yakho yokholo kodwa nazi izimpi ziyahlasela. So kanjalo Solomon uthi bekangakwazi noma ngabe bekafisa ukumakhela indlu yokuhlala umphongolo kodwa manje mayakha nayo impi mayethu nayo impi. Yes. uSimakade wase wabeka izitha phansi kwamathe ezinyawo zakhe. Noma ngabe wayefisa ukumakhela efisa ukumakhela indlu yokuhlala umphongolo kwahamba wase wamngobela uDavide. Kuthiwa wathatha izitha zikaDavide saba ngaphansi kwey'nyawo zakhe. Hayi ukuthi azikho zikhona. Uma ngabe ngakhona ukwakha wayebhekane nazo. Kwaze kwafika ixesha lapho khona noma ngabe zikhona kodwa hayi come on church wahamba phezu kwazo. Noma ngabe kwakhiwa kwenzakala kodwa bafika lelo xesha ukuthi Davide lezo bhekane nazo manje ngiyaphela kuzo. Hayi uNkulunkulu wami uthi uma ngabe khulumayo athi sengiyaphela ofezela. Ngoba simfumene namandla, simfumene inkosi yamakhosi, simfumene uJesu ophilayo. Haleluya. Ubengakwazi usathi lo mbhalo uma ngabe bhala uthi lase lafika lelo xesha ngoba yonke into inesikhathi sayo. Noma ngaba kude bazalwane kodwa yonke into inexesha nomzuzu wayo. Exesha nomzuzu wayo. Uma ngabe bhala uthi ubaba uDavide noma ngabe wayefisa ukumakhela uJehova indlu kodwa manje akakhona ukumakhela ngenxa yokuthi uma ngabe akha sekumele alwe. Uma ngabe yakha nayo impi ibhekane nayo. Uma ngabe uyalungisa mhlawumbe ethengana kweyitina nyana elungise la izinto abazalwane akakwazi ukwakha nayo impi ibhekane nayo. Kodwa uma ngabe bhala lase lafika lelo xesha. Lase lafika lelo xesha ukuthi noma ngabe sasingakanani izimpi wase wafaka zonke izitha zakhe. Ngifuna ubambele hayi ukuthi azikho. Manje akasabi nazo. Uthi uma ngabe bhekana nazo sibe ngaphansi kwey'nyawo zakhe. Uma ngabe bhekana nazo sibe ngaphansi kwey'nyawo zakhe. Asisafani nakuqala. Uthi lase lafika
bebhale phana incwadi athi siyobhekana nabo uNkulunkulu asilwele. Ithi iBhayibheli wabonela abantwana bakwa-Israyeli bebhekane nempi yamaFilisti. AmaFilisti ayephuma eyinkulungwane kodwa bona baphuma bebancane. Ithi uNkulunkulu wakhambani ngokuba nemnqobele. Ithi bathi bavela impi bayinqoba. Ukunamandla uNkulunkulu yaphila. Likhona ixesha lebhekana nazo izinto kodwa likhona nalo lokuthi uhambe phezu kwazo. Haleluya. Hambe phezu kwazo. Wayefisa kwakuyisifiso sakhe sokumakhela inbazalwane ukumakhela ithempeli. Kwakuyisifiso sakhe. Sebefikile ezweni lesethembiso abakhonanga ukuba nendawo ezohlala umphongolo permanent. Abakhonanga ukuba nayo ngenxa yezinto. Kodwa uma bebhala le ncwadi uSolomoni ngoba uSolomoni wazalwa ngenye indlela futhi. Ngoba uNkulunkulu kuyenzeka kube yiphutha ukuzalwa kwakho kodwa ngenxa yokuthi ukhona ebese iyusela lokho uNkulunkulu. Uma ngokulandela ukugcotshwa kaSolomoni kuthiwa umfowabo wayegcotshwa ngale lithi wabiza abapristi wabuza bonke abakade beseyikhundleni esizweni sika-Israyeli. Lithi wafike wakhuluma wathi nami ubaba uthe uzongigcoba. Lithi iBhayibheli mawulifunda kuthiwa abapristi bamphikisa bathi wena uNkulunkulu akashongo. uNkulunkulu uDavide uthembise uSolomoni wena nje siyakushiya ngoba Israyeli uma ngabe kumele ibonakala inkonzo yakho noma lowo mcimbi owenzile wokugcotshwa kwakho babiza ukuthi kuconfirm abaprofethi nabapristi. Okusho ukuthi noma ngabe ngathi uyagcotshwa uma ngabe bengekho abaprofethi bamele ukusho kukaNkulunkulu nokuconfirma kukaNkulunkulu ukuthi ngempela. Kodwa manje wathi egcotshwa umfowabo. Lithi iBhayibheli bahamba abaprofethi bahamba nabapristi bamshiya bahanjwa kwagcotshwa uSolomoni. uSolomoni lona ozalwe nje umfazi oyengumfazi kaUriya. Okwathi uma ngabe kwenzeka iphutha elithi iBhayibheli ngenxa yokuphenduka uNkulunkulu wasebenzisa isibeletho sikamfazi kaUriya lona watholakala ngenye indlela. Ngoba ngenzeka ubhekana nezinto kodwa uNkulunkulu uma ngabe waphenduka usebenzisa uNkulunkulu abantu bengaboni ngendlela ababona ngayo kodwa babona uNkulunkulu esebenza. Solomon wena uzalwa umfazi kaUriya. Amen. Uzalwa umfazi kaUriya. Lithi iBhayibheli ngendlela kwenzeka ngayo lithi wathi uma ngabe ebhekana naye uDavide lithi wakhala kuNkulunkulu. Wakhala ukuthi usele akafananga namakholwa manje ngoba uDavide wayengomunye umuntu. uDavide wakhumula impahla zobukhosi phambi kwabantu ayephila nabo. Lithi ingcebo zakhe zasondela kuye zamtshela ukuthi ukhulelane impahla zobukhosi ngoba laba bantu laba ngeke basahlonipha ngendlela abajwayele ukuhlonipha ngayo. uDavide waphendula wathi akungisizi ukugcoka impahla zobukhosi kodwa uNkulunkulu engasekho kimi. Akungisizi ukuba ngumzalwane kanti uNkulunkulu akasekho kimi. Akungisizi ukufakaza kanti uNkulunkulu akasekho kimi. Akungisizi ukushumayela kanti uNkulunkulu akasekho kimi. Ngoba uma ngabe uke wakwenza lokho engasekho lizovela ihlazo lakho baba. Ubengakwazi bazalwane. Ubengakwazi ngoba wayenteni? Wayebhekane nani? Nezimpi. Kodwa manje ukubhekana kwezimpi naye sehlukile manje. Sokuthi noma ngabe zikhona kodwa uzakufunda mfowethu. Kepha manje usimakade uNkulunkulu wami unginikile ukuphumula nhlangothi zonke. Wena phezulu khona lengifunayo. Yes. Wena uyazi ukuthi uDavide ubaba yes akakwazanga ukwakhela igama likaSimakade
uNkulunkulu wakhe indlu ngenxa yezimpi ezazimsungezile. Ngifuna ngibheke bazalwane. Yonke into eyenziwa ngaphandle kwegama likaJehova iba sehlazweni. Iba sehlazweni. Noma singayenza kangakanani ibonakale ngathi namandla. Kodwa iba kuphi? Sehlazweni. Then uthi angazi ukuthi uDavid wayehasland ngoba uke abhali ihubo. Uma ngabe ufunda lana kuthiwa impi eyenzeni bazalwane yayimsungezile. Yayenzeni kulokho kusungezwa kwakhe impi lafika usuku wabhala ihubo. Wathi wena uNkulunkulu ungisungezile. Noma ngabe izitha zikhona kodwa wangisungeza. Wabesubeka isandla sakho lokho asantha manje. Wabeka isandla phezu kwami. Ngoba yonke into uma ngabe qhubeka ungisungezile ngaphambili nasemuva kusho ukuthi noma ngabe ngabhekana nokhona ngasemuva noma ngabe ngathonga ngaphambili ukhona ngaphambili. Uthi laze lafika lelo xesha ukuthi noma ngabe zikhona izitha bazalwane iplan kaNkulunkulu isoma. Noma kungaba khona abantu abayiphisayo sikhuluma thina ngebandla lamasibulo. Ikhethelo elafelwa lafelwa indoda eyodwa eyiKristu. Iyo into esinikeza isibindi singabafana esinikeza isibindi ukukhona indoda yafa. Jesus Nkosi yamakhosi. Haleluya. Zingaba khona izinto kodwa khona indlu yekhethelo. Funda pwethu. Kepha manje uSimakade ngenxa yezimpi ezazimsungezile. Yes. uSimakade waze wabeka izitha phansi kwamathe ezinyawo zakhe. Wasibeka. Yangizwa bazalwane. Zona hayi ukuthi azikho kodwa zikuphi? Ngaphansi kwenyawo zakhe. Hayi ukuthi azikho. Umehluko manje ukuthi akasaxoxi ingcingo. Akasabhekani nazo. Uma ngabe zikhona ukufika kwakhe nje eduze kwaso singena ngaphansi kwakhe. Uhamba phezu kwaso. Kuninothi igama layo Petro lithi iBhayibheli babehamba ngomkhumbi. Ekhambeni kwabo ngomkhumbi lithi iBhayibheli ngalelo langa lithi ngaqala ukufunda iBhayibheli ngangasikholwa isipoki kodwa ngalelo langa ngaqale ngakhona ukuthi ikhona into ethiwa isipoki ngoba iBhayibheli iyona eshoyo. Lithi oPetro nabafundi bakaJesu bacabanga ukuthi uJesu mayevela uyisipoko. Lithi uma ngabe uJesu esekhuluma lithi wakhuluma uPetro wathi uma ngabe kunguwe Nkosi ngivumela ngihambe phezu kwawo amanzi. Hayi phezu kwamanzi nje kuphela kodwa ngivumele ngihambe phezu kwalo ulwandle. Hayi phezu kwalo ulwandle kuphela noma ngaba khona ama-waves kodwa ngivumele ngihambe phezu kwawo. Noma ngaba nolaka olungakanani kodwa uma ngabe kunguwe ngivumele ngihambe phezu kwawo. Lithi wahamba phezu kwawo wahamba phezu kolwandle. Ulwandle lamlalela. Langamlalela nje kuphela kodwa wahamba i-distance. Ngisho ukuthi hayi umuntu obhekana nenkinga ekhona uJesu kumnandi kuye. Ngoba lithi iBhayibheli wahamba phezu kwalo ulwandle lithi waphelelwa ukholo. Lithi uma ngabe phelelwa ukholwa lithi uJesu wambambe eminza. Ngoba uma ngabe khona uNkulunkulu ngeke asakuyele ufe. Uzobamba uminza. Ambamba. Try iminza. Esesithethile step. Waphela ukholwa. Then lithi wamtakuwe. Angazi ukuthi wayebhekane nani. Kodwa into ithi ekuhambeni kwakhe wabuyela emkhumbini. Noma ngabe abantu babengampheka ukuthi nangu uyaminza. Kungcono ubhekane nenkinga ekhona. Kungcono ubhekane nesizwe ekhona. Ngoba yena akasoze akubhatalisa, akasoze akukwatela, akasoze abulala abantwana bakho ukuze umhlabelo. Akasoze.
ulambile uma ngabe ungakwenzi lokho abantwana bakho bazofa yenza kahle udingela imbuzi yamhlophe enebala uma ngabe ungakwenzi lokho bazofa abantu bakho uJesu usungeza yonke into yakho uma ngabe bhale phalayo uze athi usiza nalapho esingazi khona asize engazini kwethu kodwa uma ngabe siqale simazi sibone ukuthi kahle kahle uNkulunkulu udala qale silandelela lase lafika usuku lokuthi asikhombise intando yakhe. Kepha manje usimakade uNkulunkulu wami unginikile ukuphumula nhlangothi zonke akekho omelele nami Bazalwane akukho ngozi asogijime kepha nini bazalwane manje ngizweni makhona nini hayi sasa manje wenzela uNkulunkulu ungifikele kuphi bazalwane zonke inhlangothi yonke indawo noma ngabe ngathiwa ngiyakha ukhona okusho noma ngabe iziphi singeza ngiyobhekana nazo. Angithi abantu bacabanga ukuthi uma ngabe becoach uSolomon bamcoach esithembini kuphela. Kahle kahle uSolomon into yamenza ukuthi abe nesithembu yingoba kwakumele kwakhiwe ithempeli. Ingakho sonke isizwe saba involved ukuze kwakhiwe ithempeli. Akubeni involved kwaso yingoba uNkulunkulu engeke sakwazi ukwakha ithempeli abantu besizwe bengekho. Babisa ukuthi mangabe akhe ithempeli alande yonke indawo alande amabodi yonke indawo ngoba noKristu ukuze akhe umbuso wakhe wangena kumaZulu wangena kumaShangani wangena kumaNdebele ngoba kumele wakhiwe indlu yakhe. haleluya bamkhonje esithembeni kuphela abafuna ukuganga abantu bangayazi imfihlo yalesithembu. Igama elithi Solomon means peace. uSolomon mayakhe indlu kwakungabiwa abengaprepare abantu besifazane malela nakhe ngoba uSolomon ngoba into wayeyenza uNkulunkulu ekhona ukuthi uNkulunkulu wayengeke azalakhe uNkulunkulu ithempeli abantu bezizwe bengekho. Ngoba Israyeli ukuze ube ngumIsraelite kumele ubhilonge khona. So indlela yokubhilonga kwabo uNkulunkulu wami kwakumele ukuthi bashade noma bashadelwe kwaIsrayeli. So that uma ngabe bengene esizweni sikaIsrayeli noma ngabe efuna ukulwa noma ngabe ngathiwa uSolomon unolaka olungakanani akakwazi ukulehlisela kumakoti noma umndeni nokumakoti lo ola emshadweni wakhe. That's why Christ uma efika uthi ngabalanga ezizweni ukuze ngakhe esami isizwe. Sazala bazalwane uthi ngabe qhubeka uPaul ebesethi ukuze nibe ithempeli kamoya. Bana-ke akhuluma ngento eyiningi bazalwane akhuluma ingakho bazalwane ukhonza uNkulunkulu kusimple ithi yasikwenza happy nabazalwane. uNkulunkulu athi uma ngabe bebabili bebathathu behlanganyele nje egameni lami asingekele lokho kunye amagama khona egameni lami bahlahla sidingi nelinye igama bazalwane. Amen. Uhlangana kwethu ngegameni lakhe noma singangena egarage sithi sihlangene egameni lakhe sema ngokwentando yakhe umenza ukuthi abe khona noma kune keyboard noma kuna keyboard kodwa ngoba sivumele nesahlangana sathi siyawalahla amagama ethu salahla zonke izinto ezingasizona zombuso sabe sesibamba igama elingaphezu kwabonke amagama. Igama elaziwayo ezulwini nelaziwayo emhlabeni nelaziwayo ngaphasi kwamanzi. Uma ngabe sike sahlangana ngalo noma ngabe ngathoba sona nokwenzakalani uNkulunkulu uyamkhosa ukuthi abe khona. It's a must
ukuthi abe khona, it a demand ukuthi abe khona noma ngabe ngathiwa kwenzakalani. Ingakho lithi iBhayibheli njalo ngokushona kwelanga noma ngabe wayebhizi kangakanani wawumbiza ukuthi ehlele ensimini yase-Edeni ngoba wayebeka umuntu wakhe. Demand amlahlabelela noma uhlabeleli noma siyashumayela noma shumayela sahlangana nje egameni lakhe. Nichaza ukuthi uNkulunkulu angahlala ngabi khona sibangaka angabi khona thule sihlule ukubona izinto ezingafuneki entandweni kaNkulunkulu. Bakhona abantu abahlangana badlutshane bahlangane baphuza ipetrol ngoba khona into ekumele si-understand ahlangani nangosibanyoni noma ngabe sesikhonza inkosi ahlangani nangayo bese sima ngabe asizeni bafowethu sizohlangana ngenxa yegama lakhe ahlangane ngenxa yakhe hayi ngenxa yethu ngoba ukuze angabi khona kungenxa yethu. Ithina futhi esimgqothayo bazala. Angithi? Ithina esimgqothayo. Ngoba thina siphenduka ithina bazalwane. La ungathola ukuthi omunye uhlele thuze komunye abazwani. La. Abazwani naye. Mayibela la nkonzweni umshayeli Smike somlungu. Jesus my God. Mayiceda futhi. Hayi Smike somlungu izenqaba ubazwana abazwani. Baneminyaka umzalo nabale athi bengamxolela uyamazi ukuthi wangenzani. Smike sakhona uyasibona ukuthi hayi nesi amakhola amahlangene kuba khona iphisi nje kuba nenjabulo baba nezinto abayixoxayo amakhola amahlangene. Kodwa uma ngabe ehlangene nje ngezinto nje ha unokuba qhumiza ukuqhumiza indaba. Une-dryland lapho nawe uyabona i-dryland akekho uNkulunkulu kahle kahle sithi masikhonze ukuze sibe ngabapristi. Umpristi wayedume ngento eyodwa bazalwane, uma uya kuye kumele ufumaniswe. Ingakho uma ngabe lithi iBhayibheli singabapristi bobukhosi ukuthi noma ngabe umuntu engavele njani uyakwazi ukumyala, uyakwazi ukumqinisa enkosini ngoba ungumpristi wobukhosi. So then lithi iBhayibheli wayefuna ukwakha imbazalwane ithembele. Yes. Ngicabanga ukwakhela igama likaSimakade uNkulunkulu wami indlu. Njengalokhu uSimakade asho kuDavide ubaba. Wathi indodana yakho engiye kuyibeka esihlalweni sakho sobukhosi. Yes. Esikhundleni sakho. Iyona eyokwakhela igama lami indlu. Iyona kwenzani bazalwane? Iyowakhela igama lami. Ukwakhela uNkulunkulu imbazalwane indlu. Indodana yakho engiyoyibeka kuphi? Esihlalweni sami bazalwane sobukhosi. Iyona kwenzani? Eyokwakha. Noma ngaba khona onke kodwa phakathi kwamadodana akho lena ubukhosi obuyoba kuyo iyona Nkosi eyongakhela. That's why uNkulunkulu mangabe ezokwenza into he speak before. Akayenzi engathethanga. Akayenzi engasenzanga saba aware ukuthi khona into ezayo. Ukabhala uIsaya uma ngabe memezela athi ngiyabona embonweni ngabona indoda ememezayo ehlane. Ethi le ndoda phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu usondele. Because njalo uNkulunkulu uma ngabe sokwenza into uqala asivezele yona uqala. So uma ngabe sokwakhiwa ithempeli leli okuyindawo kaNkulunkulu kwambiza ukuthi uNkulunkulu engalakhi nje kuphela. Kodwa uma ngabe zolakha engaliqedeli ngabantu bakwaIsrayeli
lingenziwa ngabantu bakayo noma ngabe babekhethiwe bangabapriest ngaleso sikhathi se-Old Testament, kodwa ukuze lakhiwe leli thempeli abakwazi ukugqiba yonke into. Yona nto eyimiskolo kubo, bacabanga ukuthi ithempeli lika-Israyeli lakhiwa yibo. Because uNkulunkulu ukuze afulfill into akabuyele emuva, akavela abuyele emuva, kodwa uma ngabe ebuyele emuva ubuyela ngoba eyifulfilla lento ayeyikhethile. Ingakho uma ngabe iBhayibheli likethetha abantu babe ubabone ukuthi badlala, uma ngabe lisakhiwe phezu kwesekelo sabaprofethi nabapostoli, aluyithi abantu kumele basenzele izinto zabo, kodwa likhuluma ukuthi abapostoli badefend into yaprofethi. Yingakho akekho noyedwa umprofethi noma umpostoli owambone enze enye into. Yonke into abakade beyenza babebuyela ku-Old Testament, bathi niyakhumbula umprofethi ubani wathi. Yingakho babeyidefenda, noStefano wafa edefenda, wabulawa edefenda, ngoba thina basalwane asizelanga ukuzoqala into entsha, kodwa thina sizofulfilla lento eyakhethwayo eyithi sakhethelwa kuyo umhlaba ungakasekelwa, sabizelwa kuyo intando kaNkulunkulu. Uma ngabe sike senza into out of the scripture, suke sazi ukuthi uNkulunkulu uyeza basalwane. Uma ngabe eza uzolimela izwi lakhe, uzomela izwi lakhe, uzomela. Ingakho uNkulunkulu wayengeke azakhe ithempeli bengekho abantu besizwe. Thina bazalwane inoqualify kwethu ongena kingdom akusizona impulampula ngitshela thina ukuze sikhonze uNkulunkulu. Ingakho ukukhonza kwethu uNkulunkulu asiyi ngoba sifuna ukungcwatshwa, kodwa sikhonza ngoba vele from ekuqaleni uNkulunkulu wayekwenzile lokho. Lithi wenza insini, bathe seyenzile insini, wathatha umuntu ophilayo wamfaka kuyo, hayi ofileyo. Okusho ukuthi ukuze ukwazi ukunambitha amandla abo Adam abaweswa, kumele wanambithe apha emhlabeni. Ubukhona bakhe kumele ubuze apha emhlabeni, awusukubuza ngale kwethuna, ngoba akekho umuntu ohlala ethempelini likaNkulunkulu efile. No-Adam wafa wakhishwa kulo, no-Adam wafa uNkulunkulu wamkhiphela kulo, ngoba wayengeke asakwazi ukuphila nomuntu oyisidumbu phakathi. Ethe hamba kodwa uyambona ukuthi uyisidumbu. Ngakho akakwazi ukunezela kwethu kusimpulu bazalwane. Ngenizwe amahlabelela kwesinye isikhathi ngoba siyayithola izinto ezweni. Nyango bazalwane, ibandla laqala sikulo alikho lini. Alikho lini. Hey Nkosi. Siyanezelwa kulo, asiqali into entsha. Uma ngabe sithi lela bandla lela ilona lesinezelwa kulo, ngoba oPawuli naboPetro basalinda ukubuya kaJesu balele. uJesu sengakabuyanga, sinezelwa kulo. Mhla uJesu ebuye novuka oPetro, uma ngabe senze kahle ngathi siyovuka. Siyanezelwa ebandleni kaMasibulu. Ayikho into enje siyiqalayo, siqhubeka kule nto eyaqala eJerusalema. Lena into ikhophe ngosuku lwePentecoste, banyuka bayehlala ekhumbuleni ngaphezulu. Lithi iBhayibheli babelindele ithembiso sikamoya ngcwele, lithi uNkulunkulu wehlela phezu kwabo. Lithi kwamangala abantu bePentecoste balingele iPentecoste labo, bathi laba bantu yini inkinga yabo. Siyanezelwa basebenza siqala into entsha. Sinezelwa ebandleni ayeswakala abapostoli baqala, ayeswakala boPetro, nathi sinamandla. Uthi uma ngabe phana obhalayo uthi ubaba wayengakwazi ukwakhela uNkulunkulu indlu ngenxa yokuthi wayebhekane nezimpi. But now izimpi zakhe zingaphasi kwey'nyawo zakhe. Uma ngabe khuluma uJesu athe masange Hades, wayekulehlula uma ngabe khona, kodwa wayekulehlula ngoba yena oyinkosi yamakhosi uyaphila, uvukile wasilela. Oh Jesus.
Ayeselwa makhono ungangena mazibulo noma ngabe ngathiwa sinalo uphawu olubonakalayo kodwa sinethemba elinjalo ukuthi mhla ebonakala Yes, Ghost. Siyaneselwa. Ithi namhla egqotshwa uSolomon baba khona ogqotshwayo. Ngoba sengathi nalo ngaphi uzoba inkosi. Uthi mangabe khuluma uDaniel athi uyeza lesuku. Yoca kubumba nensimbi ngalelo la. Ngalelo la kuyobonakala insimbi. Kuyobonakala udaka. Ngoba thina salwa indoda nje. Thina salwa ingolo engabumiyo. Thina sihamba phansi kweyinkinga. Abantu basibuza ukuthi sinala singadlile. Wayisikhonza lenkosi. Ingoba sinethemba lokuthi ngane lapho siya khona ukulamba kukho. Indlala yikho. Kanjalo siyophila phakathi. Siyesela bakela seJerusalem. Sihlangana nabo Pawuli thina. Singena kwibandla abangena kulo oBufilipi. Singena kwibandla abangena kulo oJohane. Asiqali ngentsha. Asifuna sonke thina. Asifuna ukukhuleka eceleni. Uhafanda mahamba. Siyasibala phezulu. Siyasibala kuye. Awukole ndoda sihlema thina eyodwa ethi ukusindiswa kwayo ukusindiswa kwethu kunangomandla akhe ayikho neyodwa ikhona indoda engasihleli igama layo uJesu athi uma ngabe bhala uJohane athi iyanyuka yaye entabeni yayothandaza uma ngabe ithandaza lithi iBhayibheli iyathandaza yaze yathi uzobagcine laba abayokholwa egameni labo ngoba uyena owayethandaza ngathi sasidakwa thina sasihlulwe imithi thina saphula empilweni zabathakathi kodwa mhla uJesu efika savuleka amehlo kwambuleka ukuthi thina singabakaKristu. We don't belong to any denomination. Hey, Nkosi. We don't belong to any denomination. Ngoba ahlangana ngelinye igama bafowethu. Ilodwa bafowethu. Elasiwayo emazulwini nasemhlabeni nangaphansi kwamanzi. Ngaba khona amagama khona emhlabeni kodwa thina into esithokozisayo ukuthi ukhona uJesu. Hey Jesus. Ingakho confuse ne. Abanye baze bayibuza abakamzimba ngempela. Vele singabakamzimba. Ngoba inhloko yethu Kristu Jesus. Akwazi ukusibonela izinto nokuzwela nokusokelela. Ngoba uma ngabe sike sanikeza umuntu uzosenza into yakhe. Lasibonela. Lapho singaboni khona wenzani? Lapho singazwa khona wenzani? Lapho khona kunuka iphunga lesono uyaswela. uNkulunkulu wami lapho khona sinokwazi ukuthetha khona yena uvula umlomo
ngoba singumzimba ngempela. Khanda lethu Kristu. Uthi mangabe khuluma uthi ubaba bekangakwazi kwakhe ngenxa yesimo. Mhlawumbe nathi besiba confused ngenxa yesimo bafowethu. Ingacaci lento. Kodwa kwathi mangabe vuka kwabafilayo sathola amandla. Abantwana abancane bathola amandla. Abadala bathola amandla. Ogogo bedondolozela bafakaze ngalo. Ayibuza ukuthi ufakaza kanjani nesifo soshukela. Ambuzo bathi ufakaza kanjani uphuviwe uthena uzali. Kodwa wazi ukuthi nemizimbo yakhe saphuliswa. Ingculaza ingeni lena, ushukela awungeni lena, high blood ayingeni lena. Uthi mangabe khuluma uPaul athi siyoxokiswa. Imizimba emisha, imizimba yengculazi yosala apha, imizimba yoshukela yosala apha. Zonke izifo esinamandla kithi ziyosala apha ngoba thina siphilonga emhlabeni, siphilonga kuye osiphethayo. Athi mangabe khuluma uPaul athi impilo yethu ifihliwe kuye uKristu. Hallelujah. Sawudele uNkulunkulu nakulesi sizukulwane, bonakalisa into yakho. Uthoma mangabe ehlabene nathi baba siveze baba nakulesi sizukulwane esihlalayo siveze. Uthoma ngiyavusa uJesu kwabafileyo asese khona. Uthi baba wami wayefuna yakhe kodwa ngenxa yambazalwane izimpi zamenza ukuthi noma ngabe sengenile eKhenani kodwa ehluleke ukwakha. Esefikile ezweni lesethembiso kodwa ehluleke ukwakha ngenxa yokuthi wathi esefikile babhekana nezimpi. Amabuza amadoda ayethunyiwe u-12. Lithi iBhayibheli athunywa uMoses. Moses wawathuma namadoda athi amanohloliso. Lithi ahamba amadoda angene ezweni laseKhenani. Uma ngabe fike eKhenani lithi amadoda emele isizwe sika-Israyeli ongu-10. Lithi abuya nempendulo ethi sifikile kulelazwe. Sathi uma ngabe sifika khona sathola ukuthi yes siyalibonisa. Kodwa khona sithola inhlakelo. Khona sithola abantu esibonayo ukuthi noma ngabe siyathanda angeke sikwazi ukubanqoba. uNkulunkulu waJesu, uNkulunkulu wasemazulwini, angeke sikwazi ukubanqoba. Lithi iBhayibheli ababili uJoshua noCaleb bathi uma ngabe befakaza bathi yes nathi sibonile lokho, sabona inhlakela, sabona abantu esibabonayo ukuthi banamandla kodwa ikhona into esiyaziyo ukuthi ushilo uJehova. Akasitshelanga ngenhlakela, akasitshelanga ngezinto esibhekana nazo. Igama lakho ushilo wathi nelaso ngelethu into esiyaziyo noma ngabe sikhona inhlakela nelaso lethu. Hallelujah. Jesus. Noma ngabe singafunda incwadi esambulo kuthiwe ngapha kunesidana esinamehlo ngapha nangapha kubukeke ngathi ziyathusa kodwa nelaso lethu makholwa. Lethu unyezelo kwethu kukuye uKristu Jesu. Unyezelo kwethu thathola kwesinye isikhathi bazalwane sike sibone ukuthi siyashaya, hayi isono, siyashaya. Izimpi zilwa nathi, hayi isono kodwa izimpi zilwa nathi. Kodwa kufikiswe noma ngabe zikhona izimpi uthi siyenyathela ofezana neyinyoka noma singasiluma sinawo manje. Hallelujah. Phezulu waziyaphela ngoba benza iphutha lokumbethela, bakumele bangambetheli ukuze bekwazi ukusehlula. Thalabo bambethele ngoba noma behlakaniphile ngabazange bambethele ngoba lithi basebembethele imvelo nayo yafuma. Lithi iBhayibheli lasho na ilanga lingakafikanga isikhathi ngoba imvelo yonke bazalwane iyabubula ukuze kwembule abantwana bakaNkulunkulu. Asipali la. Wena
amandla ebasela kusumema khona into engizwayo makhono ukuthi noma ngabe unjenjenjenje saneselwa haleluya kanjena masibusi Jesus singabakho noma ngabe ngathiwa kwenzakalani uthi bangabe khuluma uSolomon athi ngenxa yokuthi manje ubaba izitha zakhe uNkulunkulu sefake ngaphansi kwenyawo zakhe manje umnikeza igunya nokulangazelela ukuba rakhi ithempeli nawe kanjalo ngenxa yokuvuka kaJesu usunakho ukwakha impilo yakho uyakhela kuKristu sinakho babehlabelela gogo bathi bambisisa lokho nakho hayi ngoba kumnandi kodwa kubambisise lokho nakho ukuthi wafela wathe wangengazi lomuntu athi uma ngabe bhalo phalayo athi wathatha igazi lakhe wangena endaweni yabangcwele wangena endaweni engcwele waya kulo ngegazi lakhe washaya igazi lenkukhu washaya igazi lenkomo washaya igazi lembuzi wangena ngelakhe iBhayibheli yakhe bukisenge sethempeli from up to down ngoba yena wayengena ngegazi lakhe kanjalo. Hallelujah. Hallelujah. Sisame njalo bazalwane. Hallelujah. Ngoba kukhona umsebenzi uNkulunkulu ebewenza futhi uyawenza kulesi sikhathi. Hallelujah. Amen. Usakha uNkulunkulu. Hallelujah. Uyakha uNkulunkulu bazalwane. Akakhi isonto. Hallelujah. Akakhi yini bazalwane kodwa wakha ithempeli lakhe. Hallelujah. Elabonakala ngelinye ilanga elithi iBhayibheli lami lalakhiwe ngabangcwele. Hallelujah. uNkulunkulu uma ngabe eyizuza impilo yomuntu uyizuzela khona ukwakha ithempeli lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Sekwenzekile okuningi lapho abantu bezenzela okungokwabo. Usamilo kaNkulunkulu. Usamilo kaNkulunkulu. Vele khona ebusuku. Uzele khona ebusuku. Hallelujah. Siphelile isikhathi esokudlala bazalwane. Hallelujah. Ngoba noma ungathi uyakwenza okwenzayo. Hallelujah. Kodwa mangabe ungakwenzi lapho ekufanele khona inkulu inkinga. Hallelujah. Ngoba yonke into ofanele yenzeke ngokwehlelo likaNkulunkulu ukuze yamukeleke kuye uNkulunkulu. Hallelujah. Sothandaza bazalwane. Sizothandaza bazalwane. Hallelujah. Sazothandaza bazalwane. uNkulunkulu ufuna bakhe abantu. Ufuna bakhe abantu uNkulunkulu azobazuzela kuye. Hallelujah. Ufuna bakhe uNkulunkulu abantu namhlanje ebusuku. Hallelujah. Ufuna bakhe abantu uNkulunkulu. Sisame njalo ngezinyawo bazalwane. Hallelujah. Ungasondela ngaphambili sizokhuleka kunye nawe. Hallelujah. Makuthi nje empilweni yakho ukuthi uyafuna nawe. Hallelujah. Ukuthi ubisane nale Nkosi. Hallelujah. Makuthi enhlizweni yakho kuhlezi nje usakhonzwa ngalendlela. Uthi nawe uyafuna ukuthi ungene kulento ekuthiwa ukwenezela emzimbeni kaKristu. Hallelujah. Bangabe nawe ukuthi kungaleyo ndlela uthi sowukhathela ukuzibonela ngoba ukubona kwakho kuyafiphana. Awusafuna ukuzwela ngoba nokuyizwela kwakho. Hallelujah. Kunama limits akhona. Hallelujah. Kodwa namhlanje ebusuku uNkulunkulu uyimisele ukwaphula wonke ama limits. Hallelujah. Ngoba ngabe wenezelwa emzimbeni kaKristu
haleluya. Kukhona ukuzokusha ukubona okusha, haleluya, uNkulunkulu akunikeza khona. Sazothandaza abazalwane, haleluya. Naloko nje ukuthi bakhona nje uthi ngiyafisa nami ukuthi namhlanje ngingasaba umuntu nje kodwa ngibe umntwana kaNkulunkulu, haleluya. Ngoba ngizwile ukuthi bakhona abantu bakaNkulunkulu kodwa futhi ngiyezwa ukuthi bakhona bakhethiweyo benziwa abantwana bakaNkulunkulu. Sisazothandaza, haleluya, haleluya. Nensaka ungasondela ngaphambili, ungasondela ngaphambili sizothandaza kanye nawe, haleluya. Ungasondela ngaphambili sisezokuya kuyinkosi, haleluya. Uthi inkosi ngizwile ithinta impilo yami, haleluya. Solo eqalile imvuselelo kuyakhonzwa kodwa bengathandi ukuthi leli thende lidilike mina eyami impilo ngayibuyiselanga kuwe. Bengathandi ukuthi kufike lapho selidlula khona leli thende ngoba liyagoqa lona kusasa. Amen bazalwane, haleluya. Kodwa nawe befuna ngabe lithi malivala leli thende kube nofakazi ukuthi mhla lafika ithende eBundu ngamuzwa uNkulunkulu ekhulumisana nempilo yami, haleluya. Mhla lafika leli thende eBundu impilo yami yaguqulwa, ayikazi iphinde ifane, haleluya. Sisazothandaza abazalwane, haleluya. Sisazothandaza ngabe usondela ngaphambili, haleluya. Zazamine ezinyawo angenalune ezimpahlane ezimpahlana inga Tata